Yes. Ukuba kuya nami mina ngathi in fact ngamtshela ngathi Khuzani ngendlela enginamahloni naye bengifisa ukuthi mina nawe sikhambe even into ethu yakula ungabibiki uMpucuzelo. Yo. Amahloni ami lawo Mpucuzelo ka 2023. Yeah. Khuzani wakhipha imali yakhe ephaketheni waqasha imoto ezizohamba ziyomaketha eMpucuzelo ngahostel bayibona abantu. Yeah. Wayekwenza imali yakhe. Wakwenza even egoli waqhamuka neplan Khuzani imarketing yeMpucuzelo edinga imali wakhipha imali ephaketheni. Ethi mina nakuchatha bafowethu mina hayi ngoba ngi-investor kunina ngi-investor kwimpucuzelo ngokuyiqonda ukuthi impucuzelo iyini kuthina abaculi. Mina ukuma kwami phambi kwabantu ngicule ngaqala ngempucuzelo impucuzelo yakholelwa kumina. And ngiyazi ukuthi kunabaculi engabe namhlanje abekho ndawo ukuba kuthiwa impucuzelo kayikho. Nabo bakhona ngenxa ukuthi impucuzelo yabanikeza ithuba. Ngakho ke ngibona kufanele mina ukuthi ngayo yonke indlela ukuthi impucuzelo ibe khona. Ngonyaka odlule impucuzelo leyo yokugcina. Waphinda futhi Khuzani engangicelile ngathi ngiyabona ku Facebook impucuzelo. So ukuthi ngenxa ukuthi kube nama challenges eselenawo kulonyaka ofika. Kodwa ngenhlanhla sithema sokuqala unyaka aselungile. Awathi noma eselungile bese siyeza kodwa phambi kwabantu abangabathandi impucuzelo abakholelwayo kuyona. Sizokhuluma ngento engicabanga ukuthi isithintile kakhulu Khizos. Yeah. Abantu ngizosho into abangayazi ezobethusa. Yeah. Empilweni yami ngikusho lokho. Empilweni yami kunabaculi bafowethu engafanele ngibakhohlwe ngisho sekwenze njalo. ISouth Africa ekuyomela injudge kumbe kuyomela isijudge sonke noKhathide ngoba sinoKhathide lento. Ikuyomela isijudge ngathiwa sibakhohlile. Ngizobabala namagama makhona ngibakhohlwayo mhlawumbe ngizobakhumbula. Abantu before ngikhuluma. Angiqale la before ngifike ukubaleka abaculi abangaka. Yeah. Impucuzelo yango 2023. Yes. Saba na sponsor esithize esakhomithi. Yes. Ukuthi imali yabaculi izokhokhwa yithi so kwazi ukukhokha imali engahamba noqasha abaculi aba amount kule mali. Angithi ke mawenze ibudget ke yezinto osukuzosenza ukusuthi okay imali ama-market kings ngizohamba ngokwenza 1 2 3 le ye-sponsorship evela lapha ngizowenza 1 2 3 ukwenza ibudget. Yeah. Ngoba angithi uyazi ukuthi nami sibanibani uzokhokhela abaculi ngizolibiza igama le-sport. Yes. Ayisakhomitha bakhomitha ukuthi no abaculi abalese bazokhokhela. Baze baxhumana nabo director abanye abaculi. That was 2023. Hayi mayidlula impucuzelo bese sithi ngoba sekuphila isikhashana bangisona isikhathi singabanathi sekuphila isikhashana le-sponsor sikakhokhi. Asenze kanje asithathe imali engenye into imali yezinye izinto ngoba impucuzelo inama-departments abaningi. Asithathe imali yenye into sikwazi ukubakhokhela abaculi. Isponsor lesi asizothi uma sesikhokha bese siyahamba siyovala lo mgodi ngoba imali yenye into lesithathileyo. Ayisikwenzele lokho. Sikhokhe imali yadlula vele kwemiliyoni. Idlule nje ko 1.5 million 1.7 sithatha emalini engenye into. Uma sikhokha le mali ivele inganeli ukukhava bonke abaculi. Kusala about 80 if I'm not mistaken. Okay, asingathi kuphela ngoba izongena vele imali. Bese sibatshela abaculi bakhuleke imali yabo yes. Yeah. Hayi. Ivele imali ingangeni. Sifuna imali nokuthi imali ngeke.
into ezothiwa le ayisifune sihlangana nabaculi ukuzokhanda umqondo ukuthi le mali sifuna kanjani. Yabona empilweni yami kunabantu engafanele sibakhohle ezimbucuzela ingakho ngifisa ukufika kwazi lokho. Ithwasa lekhansela. Yeah. Yabona leyo nsizwa angazi mangathiwa ngekhohlwa ngishiya umsamo wami komele umshaya. Kube uthozana la. Yeah. Kube izingane zoma. Yeah. Kube ukhuzana. Yeah. Ngizobakhumbula abanye kube ukhaza. Yeah. Kube usikhenqe biyela. Yeah. Ngizobakhumbula abanye kube ujumbo. Yes. Lezi insizwa engikhuluma ngazo bese sihlangane nazo kukhona insizwa umngani wami eThubhuni ngangubani. Yeah. Izongisupport sihlale phansi sikhulume kuhlale phansi kudwetshwe ukuthi kuzokwenziwa kanjani baqhambe namaqhinga isponsor sikhomba ukuthi siyala sishona ngapha asikhombisi ukuthi siyala kodwa sishona ngapha ukuthi hayi kulenyanga ngomhla kabani nakanjani abathela bacula ukuthi ngomhla kabani imali yangena lutho. Lezi insizwa abafowethu eyilendeni ba emotional manje ngicabanga zaseseka iSouth Africa yaqala ukuzwa ukuthi siye kwimpucuzeko yangonyaka odlule kunabaculi bebengakhokhela la ndabala abakaze bathi vo. Sithe masiya kwimpucuzeko yangonyaka odlule ngana umbono mina ngathi nahlathi impucuzeko asingabi nayo ngoba sikoleta abaculi abathize kuze kutholakala imali yabo. Yathi nifinyelela kubona labo baculi lonto leyo bama nginyaka bathi impucuzeko phela mcinela ningakhohlwa ukuthi aniyenzelanga ukuthi siyicinisa leyo nto emali anikwazi ukukhansela into ebaluleke kangaka ngokwemboni ngokwendima esikuyona ngenxa ukuthi ubani nobani uyakweleta bezishobona cha umcimbi waqhubeka sizoya khona singakhokheliwe iplan ukuthi sikhokhele solonge niyenza asinankinga solonge sazi ukuthi sesiyinhlelweni akunankinga ngesikhathi kuyenzeka ngaso. Yeah. Impucuzela inali record ngabakhokhela abaculi into ebiqala ngathuka uma sengibona social media sokunama fake account abhala ukuthi umcime kuseqalile lento yakho ngabakhokhela abaculi ngabakhokheli akusibona abaculi zoso abakhuluma lonto iphuthe esalenza ukuxoxela abanye abafowethu esizwana nabo esasithe siyazwana nabo. Yeah. Uyabona uma usuxoxa ukuthi yazi ukungibona nje nginenkinga kunabantu engibagweletayo kanje lonto bayixoxa abanye babo bahamba bayokhanda ama-fake accounts babuya bazosethuka ngalonto kodwa labaculi engikhuluma ngabo ngifunga ubabelele ethuneni abakaze nangelilodwa ilanga bahambe bosinikela izwi nangelilodwa angithi ngikhuluma into engaziwa. Yes. Lalela abantu ubakwelete kulo mcimbi uphinde futhi uzokwenza umcimbi wesibili awubakhokheli angibuye ngize kukhuzana. Yes. Ukuba kuya ngami mina ngangathi in fact ngamtshela ngathi nakhuzana ngendlela enginamahloni naye bengifisa ukuthi mina nawe sikhambe even into ethu yakula ungabibiki umpucuzeko. Yo. Amahloni ami lawo impucuzeko ka 2023. Yeah. Ukhuzana wakhipha imali yakhe ephaketheni waqasha imoto ezizohamba ziyomaketha impucuzeko ngehostel bayibona abantu. Yeah. Wayekwenza imali yakhe wakwenza even egoli waqhamuka neplan ukuzana imarketing yempucuzeko eyidinga imali wakhipha imali ephaketheni ethi mina ngachatha bafowethu mina hayi ngoba ngi-investor kunina ngi-investor kwimpucuzeko ngokuyiqonda ukuthi impucuzeko iyini kuthina abaculi mina ukuma kwami phambi kwabantu ngicule ngaqala ngempucuzeko impucuzeko yakholelwa kumina
and ngiyazi ukuthi kunabaculi engabe namhlanje abekho ndawo ukuba kuthiwa impucuzeko kayikho nabo bakhona ngenxa ukuthi impucuzeko yabanikeza ithuba ngakho ke ngibona kufanele mina ukuthi ngayo yonke indlela ukuthi impucuzeko ibe khona ngonyaka odlule impucuzeko leyo yokugcina waphinda futhi uKhuzani engangicelile ngathi ngiyabona ku Facebook ngabona imoto emahostela zibringiwe kuyibrand imali zibringiwe zihambe ziyamaketha imakethe impucuzeko yonke indawo le mali iphume ephaketheni lakhe ngikhuluma ngomuntu ngomcimbi odlula ongazana zakhokhela ongakaza tshele umuntu angikholwa ukuthi namagida ngoma akabakwazi lokho ngabatshela ngathi tlatha ngicela ukubuka into ezoKhuzani angazi lento sizoyithini lo muntu akakhokheliwe kodwa ukwazi ukwenza into efana nale ngambuza ngiyakhumbula ngomfonela ngathi Khuzani lento enzawenzelana wangihleka wathi hayi mina ngizocabanga ukuthi uKhuzani unemali anginayo imali mina understand impucuzeko ukuthi ibaluleke kangakanani kubaculi kubaluleke kangakanani for us as artists ukuthi impucuzeko ibe impumelelo ingakho ngikhipha isenti lami lokugcina hayi ngoba nginemali nami imali ngiyidinga kodwa into ebalulekile umbono ngafikelwa izinyembezi ayikho mina into engiyenze uKhuzani favor esukungamfanele ngiyangizwa nje abantu laba basuke befuna ukuthuka bethi uKhuzani yenzelelwa abasha bacima kanjani bese ngibuka uma ngabe enze into efana nalezi ngibe namahloni ngingazi ukuthi ngithini wathi mina no bafana bakithi khulekani impucuzela ibe khona to a point ukuthi wayenza shahleka athi uma ngithiwa ngisubmit invoice ngizongazi ukuthi ngizobhala ngithini wahlamaza ishumi njengisini uthina ethi bafowethu uma ngaba abaculi bekhokheliwe lokho kusalile ngisho kuthiwa kusale 5,000 rand akunankinga but wonke umuntu akabe right so lento kuyenzeka nehlelo ezinkinga kodwa bese zinivezele ukuthi eceleni kwenu nabantu abanjani mawehlelwa inkinga lokuqala esibizovela ukuthi abantu oyisarande ngaba abantu abangabafowenu noma abantu abangabona abafowenu futhi uma ngathiwa bakuthole bomnyameni abangabulala kulaba fowethu babalile mina ngithola abafowethu njengoba bengibalithwasa bengibala abaculi esibe nenkinga nabo ngalonyaka then kulonyaka lempucuzeko kokugcina kwanenkinga yama delays ukuthi abaculi bangakhokheleki ngokwesikhathi yenzeka lento isupport bafethu esiyithole kubaculi bakaMaskandi bonke bayazazi bona ingapheko kwenza abanye ngcine sekufana nabangani babo nobabafowabo kunabaculi bebengakazi ngikhulume nabefonini sijule njengoport ukhomanda lo amavikela mbuso lensizwa sigcine sixoxa ngayo yonke indlela ngokwesimo ebesibhekene naso ngendlela ebebesunderstanda ngayo and bengitshela into eyodwa bengitshela ukuthi khona amazwi asho ustability nayo false ngabaculi abangakhokhelanga ngalwanyaka bengithi mangithi ngiyafona noma ngifonela bese ngifuna ukusheshe ngiyeke le payment mina ngithi ngiyolembeza athi stability ngcinela akekho umculo kaMaskandi ongazi ukuthi akasoza nokuyiphuthuzela ngicela ungalokhu ngichazele ukuthi imali ngicela sikhulume ngezi imali ngiyazi noma sethi ikhona iyongena akekho umculo impucuzelo ngeke ifike izala abaculi bese phinde abantu ngicela uphume ngiyona ngana mahloni ngikhumbula kwi-exhibition yegcwalisa yayise KK ngibona uJaiva ngicela bafana bapakela eceleni kwalaba ngibhake khona angithi mina ngidlule yabo mina ngidlule umuntu wena lalela ngiye Jaiva ngithi ngoyi lahla Jaiva ngiba ngiyaqala athi Jaiva kimi uthi uswayile igcinene ngithi cha kufanele ngichaze phela ukuthi bafethu
imali yeza siyahamba athi Mcinela akekho umculi ekhanda lakhe ungacabanga ukuthi enganohebo uThuzeka. Yeah. Ngicela ungalokhu masibonana sekumele ukuchaza ukuthi kanjani siyazi ukuthi imali iyeza khona uyidinga siyidinga but we know ukuthi imali iyeza phuma kulonto leyo. Uyabona inkosi yabaJokamu ngiyakhumbula futhi la ngithi ngiyakhuluma nayo. Ingasho ngokuthi sukela yimina izokwenza umcimbi ose-playhouse ngithatha ucingo nayo ngiyifonele ngithi ngifuna ukuchaza futhi ithi inkosi yabaJokamu Mcinela angithaka uyabona ngaze ngikufonele ngedaba ngithi uthi yini manje ekuthusayo ngingathanga ngithi ngoba ngiyabona kaze sikhulume sengithi angichaze inkosi yabaJokamu Mcinela siyazi imali mase kuthi ikhona ngeke kuphele ngisho 2 days singakhokheliwe. Yabona ngafunde into ngabaculi abaculi ebhalwe into engasile ngabo ukuthi kulento kule industry school sokaba khona nama fake accounts kakhulu. Kodwa abekho abantu abaphila njengabaculi bamaskandi. Ingakho ngithe angenze lo live ukubabonga bonke ukubabonga bonke nesupport abaye basinikeza yona njengoba ngisho ukuthi wathi umculi mina Mcineko yazi ukuthi iPhuthuzeka ngendlela esiprotecta ngayo wathi even unkosikazi engilala naye akazi ukuthi asikaholi kuPhuthuzeka. Ngithi ebethi nakathi mina wathi ngoba ngizomtshela unkosikazi axoxele umngani wakhe axoxele umuntu uzothi uyabona usuyathuka ku Facebook. Ebethi ngathula ngathi no I then took a decision ngathi mina ngelanga abaculi abazokhona ngalo ngizoza ngizobikela izwe ngibatshele ukuthi sibe neyingqinamba eminyakeni emibili edlule ezikholele ekuthenini kube nama delays abekhona kodwa sephelile njengoba lokhu kusile ziyakhala bakhokhela abaculi. Ngathi naye angingakholisi Maseko angize ngizobonga kubalandeli babo ngibonge nakubo nabathandi bePhuthuzeka bakwazi ukunderstanda ukuthi besibhekene ngani. Ngikusho ukuthi Zoso angikholwa ukuthi ukhona umhlelo womcimbi le micimbi esinegama ke kodwa ukhona umhlelo womcimbi ongenza umcimbi ngenhloso yokungabakhokhela abaculi bese ngabakhokhela ngababovu. Inkinga ehamba sibe khona kulento kuyisebenza umzukulu uthi maqedwe kwenza umcimbi lo abewenzile ngabo uma beqeda uthi umzukulu kanti kwenza umcimbi lenziwa kanjena uthi ukube ungibone ngithi umcineka noma ngithi umcineka kwasha abacima kanjani wathi angisobuye ngiphile wathi ngani na thina abaculi nabalandeli bethu sifika thina ngelanga lomcimbi sifike yonke into right uperform uhambe awu understand the process ebakhona before ilanga lomcimbi. Yalezi ngisho so Zoso ngiyakholwa namhlanje ukuthi iPhuthuzeka iyi-brand enkulu. Ngibone nge-initiative ethathwa abaculi yokwazi ukuyiprotecta. Uthe noma Zoso ngoba phela abantu uyabazi kanjani njengoba ngisho ukuthi thina sabe sesixoxa kubantu abathize bokhanda kwazokhanda Zoso i-narrative ethi iPhuthuzeka ibakhokhela abaculi ihlazo lelo ukuthi awukho umcimbi okhokhela abaculi ofakazi babaculi. Kade ngifonele umjobo ekhuluma ngalokho ethi bebe ne-conversation noMenzi ngenyini usiyangixoxela ukuthi uye bathi ngabe xoxa bafike ekuthenini uthi Mcineka awukho umcimbi owushowcase njengePhuthuzeka futhi awukho umcimbi osikhokhela kahle njengePhuthuzeka ilokho yaqala ayikaze libe inkinga. So uma ngabe ukuthi khona inkinga ebenayo ingoba khona ngempela inkinga ebenayo. Yazi ngisho so ngithanda ukuthi ngaleli langa namhlanje ngizothi nganza kwethu baculi nani balandeli into eniyenze kuthina asifanele ukuyikhohlwa. I'm aware ukuthi industry siyona ihamba ibe nobugovu obungakanani especially kubantu ngizothi
abangahlanganisile lutho kangako nayo kodwa abafisa ukuthi bayone igcinisi ngayona into ekufanele ibe yiyo kodwa ukubambelela kwenu uthi umculi mina ngeke ukhole umcine ukuthi asifonelwa simobilize kuthiwa asenze live yeah ngokuthi wena usikhokhelile bamobilizela into ethi bamobilize ngenxa yokuthi kufanele ukuthi igama lami uhambe phe kwami ngenyawo kuthiwa bazonikeza 5,000 rand abenze live ngithuke kushiwo yonke into kuthi ke lo mculi inkinga ebekhona eyokuthi uma kuthiwa senze live yini esingayazi ngoba impucuze kayikho engasazisile khona even a process ukuthi njengamanje udaba lokuphi kwenzakala ini siyazi uma ngabe sihamba siyokwenza live uyokwenza live uthini iqiniso lazi ngoba uyazi ukuthi imali yakho ayidliwe and iqiniso ukuthi zoso abaculi sibazisile mfowethu besibabeka esithombeni even izolo njengoba kukhokha namhlanje ekseni labe besixhumana nabo ngoba khona bebengafoni sitalo vele kodwa labe bebefona ama message batsheliwe ukuthi kuzokhokha namhlanje so ayi uze wathi umculi umcinela umehluko ngawe ukuthi siyakwazi ukuthola efonini and usazisa yeah so ngithele lithu babafetha ngithathe ngizobonga ukuthi bacuba kaMaskandi indlela enibambe ngayo qhubekani nibambe ngalendlela enibambe ngayo siyohlezi neqiniso kukhona konke esikwenzayo siyohlezi sineqiniso asoze saba ku situation where ekuzoba khona nabantu abakhalayo lutho udaba malandela ukuthi sifinyanise sisekutheni singabantu ihlaza abasabayo sizalwa amadoda thina singabantu ihlaza abasabayo ngoba sizalela emakhaya lento ibalekile sengivala ngiyathanda ukuyiveza lenkulumo ukuthi kunomuntu owakhuluma ku Facebook ngimbizi igama lakhe ethi mina no Khuzani asiqhelelane uKhuzana aqhele yini sakhuluma noKhuzani sahleka angikusho lokho ayikho mina into engike ngayenza nayenzile uKhuzani ekwenzelela kodwa yena uyayenza izinto fake impucuze ukuprova lokho kwaba nomsindo wabakhona ngo-2019 la okwadliwa khona isikhathi sakhe sokuperform asivenanga sadliwa kwaya mina nongizwa uKhuzani wafika wacela uKhuzani sicela uvume ukuthi umuve ku-12 kulesikhathi uvume umuve ukuze ukwazi ukuthi uperform umculo othize wacelwa amazwi kangizwe wathi Khuzani vuma ukuthi lesikhathi sakho sidliwe kunokuba konakale into yomfowenu wathi uKhuzani uma ngabe senikhuluma ngokuthi konakale into ngiyingxenye yayo ngikhona njengoba ngila ngiqashe ngizosebenza kulungile ngicela ukwehlela nezansi ngathi seningedwa ngayibuza ukuthi lo mfana umuntu kanti odabe kanjani akukho kwenzelela eksiyasikwenze uKhuzani singabangani naye iqiniso lelo wabafuna umjijelo ngenina ngayixoxa lento may soul rest in peace umjijelo wathi cha inkinga lamkhaya sinenkinga ukuthi sino Ali ubonakala usondelene kakhulu nalensizwa yasenkandla thina sikhona singabanga kini lento ke ayisiphethe kahle sifaka icala ngathi umjijelo umehluko phakathi kaKhuzani nami lo uKhuzani uyakwazi ukufonela umcimbi ongekho abuze impilo abuze ukuthi ekhaya bayaphila yini nawe umphilise ubaphilise ekhaya
uKhuzani uyakwazi ukuthi uma ngabe eqashwe kamaphumulo athi Mthineko ukhona ekhaya ngithi naye angikho ekhaya khona athi hayi mangisheshe ngaqeda ukuperforma ngizodlula ekhaya ngibingelele naw ngithi ngitshelwa ibukeke lento ukuthi angithi lento yokufowethu yakhiwe ngithi hayi ngoba ngicheme naye ovanini umehluko ngithi mina nifona umese kusondela into yokucuzela bese ethi cha ngikhohle njalo ngikhona uyabona umdlela lomjalo ongathi kuyibusiness but into yokuchema kayikho uKhuzani sibuya naye eyintweni eyinzima kakhulu ezinye uyixoxa yena uKhuzani wakhelwa amanqine enyathi ukuthi akaboshwe ngento engekho ekhandiwe ngendaba yomcimbi kwalo mcimbi wawuseCharlesfontein mangaphazana ngenxa yawo content ezekhandwa ngayo sayithola loo nto ukuthi bese khanda into efana naleyo and ngendlela babemplanele ngayo sakwazi kwavela ukuthi amanqine enyathi beboshwe and then uyabona umuntu enibuya naye kude kangako ingakho naye engakwazi ukukhohlwa nami ngingakwazi ukukhohlwa lento abafowenu bangayikhuluma ukuthi abafowenu uZoso nawe kwazi lokho abafowenu uZoso akubona bese okay abafowenu labo zohamba bakhe ngendlela yayizona ngisho so ngibonile umfowethu ubaculi njengoba ngisho ukuthi one classical example ile kaThwasa into ezothwasa ngisoze ngayikhohlwa nabafowethu bonke labo babalike ustability nomjabulisi njengoba ngisho ukuthi angikaze nizwe lutho ebenikuzo njengoba ngisho akuphumi baculi kwaphuma abantu mina ngabaxoxela base behamba bayokhuluma nabantu abathize wakhanda ama-fake accounts akuphumi baculi abaculi ibrand empucuzeko bayihlonipha intombazane uzoyibona ingakho ke impucuzeko iqeda 10 years ingakho impucuzeko izoqhubeka ibe kunyaka 11 ngonyaka odlule si-12 years lo nyaka so ngalo ndlela Zoso ingangithe ahlangane nabafethu sebenendlela ukwazi uku-address abantu sikwazi ukubanikeza leqiniso cha sike saphonseka emgodini sesiphumile kodwa enganza kwethu siphonseke nabo abaculi saphuma futhi nabo for that we are grateful inhlelo ezakulonyaka kamhlambe lenazo ongahalamutsa nje mhlambe inhlelo zakulonyaka ngithi uyazi xawula lethu ukuthi ke nginohlelo engiyalenze eceleni lengoma siyoqala engomeni okuyingoma kazolonke inenhlelo eyihlabahlosile kulonyaka nayo ingoma kazolonke iyinto engincinyane enkulu kakhulu yabona ukwenza into ey'buka ngangonyaka owodwa kodwa ngifuna ukusho ukuthi yazi uma uthinta ngenhlelo uNkulunkulu Zoso uma wenza into uyakhandela abantu angithi umnikazi wephupho wena kuvele ngawo ukuthi kumele wenze ukuthi uNkulunkulu bese kukhandela abantu abazokwazi ukuthi bawuphele umbono ukuze ukwazi ukudliwa abantu ube into edlikayo lapha kwingoma kazolonke uNkulunkulu wave nombusisa ngesishingishane secommittee lengoma khona ukukhala mfazi umfola Vilakazi kube khona uKiss Before uFokabiyela kube khona ubantu abalingani wakabheki kahle kube khona omhlongo kube khona okhono kube khona ogadla gadla nethithizo kulo nondono kulo sazohlangana ke nalo sizodwa ebodwendela lonyaka leli komiti engikhuluma ngalo aligeji abanye babantu laba abawa bevuka nombono abanye babantu laba ukuthi makunento engahambi kahle zithi mayithi affecteka bona ngilimali ngenxa ukuthi abantu laba abayinikele ngayo indlela futhi abaneqiniso uNkulunkulu unginikeza abantu abaneqiniso napha kwephupuzelo khona abantu abaneqiniso napha kwingoma kunabantu abaneqiniso ngiyazi ukuthi inhlelo ikhona serious sizohlangana ke nalo ikomiti kulonyaka sizodwa ebodwendela lonyaka kodwa into engayisho ingoma kazolonke kulonyaka izobe ingaphekwa lezi ngoma zeminyaka emithathu
esibuyalo ngiyathembisa abantu ngenxa yenhlelo esesithe uma siyithinda abantu bazobona into abangaze bayibona babona into abaze bayibona hayi kwazela ngithemba ukuthi umphakathi uzwile sebeyobona uqhubeka kwehlelo siyabona ikhona ngiyonyaka yes mhlawumbe sesivala zoso ngiyabonga nakini baxosheli yebo indlela eniphusha ngayo impucuzeko ezinye izinto niphusha sengathi izinto zasemakini ninginikele ngabe nginephutha zoso uma nginekusingila out nje wena nokukhuluma nawe into yenze ngingoma kaze lonke into yenze ngimpucuzeko anginabi ngibala soso abanye abantu abayibafuna ukusebenza nawe bakubone into oyenza ngingoma into oyenza ngimpucuzeko indlela oyenza ngayo ngiyacela ke ngane yakwethu ukuthi uNkulunkulu lo engimkhonzayo uma ngabe khipha ibusiso akwazi ukuhambelana nantombela amen ahambele kuwe akuphi isibusiso ngokuyinikelo kwalolu suku namhlanje ukuthi sizohlala kanje nafo lokho ngiyabonga kakhulu hayi siyabonga kakhulu